بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبرنا يتي ثلاثة الأصول وأدلتها. Umlobi manje usethinta olunye udaba nakhona lokhu kushuthi sona singeniso naso esivamile ngeniswenze incwadi zakhe lesi hleze ngathi esakhona sale ncwadi le njengoba sasishilo ukuthi lezi ezingaphambili zithathele kweminye imibhalo yakhe awayibhala ngaphambili. Usethi i'lam, usethi azi. Siyakhumbula sasho ukuthi igama lithi i'lam liphathelene nani lokuthi indlela yokuthi ene uzuqaphela ulalelisise ukuthi i'lam arshadaka Allah. Uyaphinda futhi wenza umkhuleko ukuthi Allah enze njani akakholele kuloko kulungile noma okuqondile. Le ta'atihi kusho Allah akakhombise indlela enjani yokuthi umthobele. Le ta'atihi umethi arshadaka Allah li ta'atihi uthi Allah ngathi angakholela indlela eqondile yokumthobela. Usethi ke anna al-hanifiyya uqhubeka udabeni uthi azi ukuthi al-hanifiyya millata Ibrahim ukuthi inkolo ka-Abrahama noma indlela ka-Abrahama yini ihanifiyya. Useyayichaza ukuthi ngabe yini hanifiyya. Uncazelo yakhona uthi anta'budallaha wahdahu mukhlisan lahu ad-din. Ukuthi hanifiyya ukwenzani ukukhonza uAllah yena yedwa wenze zonke izenzo zokholo noma zenkolo zibe msulwa ifanele yena kuphela. Kusho ukuthi inhloso zakho zonke zokwenza noma ngabe yini yedini ephathelene nenkolo yakho akube msulwa kufanele uAllah. Inhloso yakho nje ingabi nezinye izathu ngaphandle kwaAllah kuphela. Usethi ke wabidhalika amara Allahu jami'an nas wa khalaqahum laha. Uzethene yikho futhi lokhu yikho Allah njani awumisile umthetho ngakho noma ayaleze zonke bonke abantu ngamanye makuthiwa bonke abantu noma zonke izinto kukhulunywa ngabantu namajini njengoba sizobona ivesi elifakazela lokho. Kusho ukuthi wonke umuntu uphoqelekile noma uAllah unjani uyaleze ukuthi akenze njani akamkhonze yena yedwa enze izimiso zonke zokholo noma zenkolo zibe msulwa zifanele yena yedwa uAllah subhanahu wa ta'ala. Usethi wa khalaqahum laha uthi futhi yilokho Allah abadalele khona okuveza ini ukuthi inhloso nqangi noma injongo yokudalwa komuntu nazo zonke lezi ezinye idalwa njengamajini ukuthi uAllah akakhonzwe yena yedwa. Uthi kama qala ta'ala uthi njengokusho kwakhe ophakemeyo Allah wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Uthi Allah futhi angidalanga amajini imoya wal ins nesintu noma abantu illa liya'budun ngaphandle ukuthi bekhonze mina kuphela. Kusho ukuthi konke lokho kungena ngaphansi kokuthi into enkulu umuntu adalile yona kuzona zonke izinto. Uma ungabuza umbuzo uthi yini inhloso yokuphila? Inhloso yokuphila ukuthi akhonze umdali amkhonze yena yedwa. Wa ma'ana ya'budun siyahlaziya uSheikh rahimahullah Allah bin Musana uthi wa ma'ana ya'budun uthi kuleli verse uma ngabe uthi Allah liya'budun ukuthi bengikhonze uthi wa ma'ana liya'budun uthi ukusho ukuthini? Kusho ukuthi yuwahidun ukuthi ngikhonzwe ngedwa mangabe uthene abangakhonze ezinye izinto bakhonze yena yedwa. Usethi ke uwenze linye iphuzu ke la umlobi rahimahullah uthi wa a'zamu ma amara Allah bihi at-tauhid. Uthi into Allah ewumthetho omkhulu awumisile noma ayaleze ngawo na ushayile yini itawhid. Igama ke lizothi yini itawhid noma umbuzo uzothi yini tawhid. Usehlaziya uSheikh ngokuthi athi wa huwa ifradullahi bil ibada. Ukuthi ni ukumisa uAllah yena yedwa ezenzweni zokukhonza. Kusho ukuthi yonke into engiyenzayo yonke into esiyenzayo ewukukhonza ifanele ukuthi kube ukuthi sikhonza uAllah ngayo. Sikhonza ezinye izinto asikwenzi kwezinye izinto asikwenzi kwabanye. Njengoba negama elithi hanifiyya lichaza lokho ligcizelela lokho. Ngamanye amazwi igama elithi hanifiyya negama elithi tawhid linobudlelwane obufanayo ngoba lo wonke bomabili amagama akhombani akhomba ukuthi uAllah kuphela
ofanelwe yini ukukhonzwa, akunalutho olunye ngaphandle kwakhe, noma kunalutho olunye olunelungelo negunya lokukhonzwa ngaphandle kukabani, ngaphandle kuka Allahu subhanahu wa ta'ala. Usethi-ke wa a'zamu ma naha anhu ash-shirk. Usethi-ke umlobi, into enkulu Allah anqabele yona ukuthene ingenziwa noma eyisona esikhulu yini, isenze kuthiwa yishirki. Mbuzo uzothi yini ke shirki? Ubese uyachaza uthi wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu, ukuthi yini ukukhuleka kwabanye kanye kunye no Allah, noma ukukhuleka kwabanye esikhundleni sika Allah, ngoba kusengenzeka ngalezo ndlela ezimbili. Kusengaba ukuthi umuntu ukhonza Allah emxuba nezinye izinto, kusengenzeka ukuthi umuntu ukhonza ezinye izinto esikhundleni sika Allah, Allah akamkhonza inhlobo. Konke lokho kungena ngaphansi kwesihloko esifanayo sani seshirki. Wadalilu qawluhu ta'ala, uthi-ke ubufakazi ufakazela lemthetho yombili ukuthi umthetho omkhulu kube yini itawhid, kanti isona esikhulu kube yini ishirki. Uthi-ke وقوله الدليل قوله تعالى فقد amazwi akhe ophakemeyo Allah uma ngabe ethi wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'a. Uthi futhi khonzani Allah, ingxenye yokuqala egcizelele udabalani le tawhid. Ingxenye yesibili yale verse besithi futhi la tushriku bihi shay'a, futhi ningenzani, ningahlanganisi lutho noma ningabhanqi lutho naye. Mangabe ithi shay'a libala noma ngabe yini ekhona ngaphandle kuka Allah, ukuthi akukho nokukodwa nokuncane, noma ngabe isidalwa, noma ngabe umoya, noma ngabe yini, akukho nokukodwa okunjani okufanele ukuthi umdali enjani ahlanganise nakho. Ngifuna ukuthi lokho sikubhekisise, sigcizelele khona kancane, ngoba lezi zinto izinto ezimqoka kakhulu zokuthi noma ngabe wenzani uhlala uqaphile ukuthi ngimiphi nazo. Ngifuna ukubuyela emuva la kwini kwitawhid. Itawhid umlobi ubeke njengamafuphi wagxila kulolu daba oluphathelene nathi njengezidalwa, ngoba itawhid inezinto ezingaphansi kwayo ezibalulayo, njengokuthi umdali kunezenzo zikaMdali ekungezakhe yedwa, angekho omunye ozenzayo ngaphandle kwakhe. Ukwazi lezo zenzo nokuzivuma ngomdali, lokho kusayitawhid. Kodwa lokho usuke nje uvuma okuyiqiniso ngomdali akwenzayo yena nakwenzile, njengokuthi uyadala nje, nanokuthi uyena umondli nomnakekeli wendalo yakhe, nanokuthi uyena oletha impilo futhi uyena oletha ukufa, nanokuthi uyena ohlelela idalwa zakhe isondlo sazo, uyena ohlelela ukuthi imvula zina kangakanani, nanokuthi zina isikhathi esingakanani kuphi nakanjani. Amaqabazi emvula ewonke akalwa nguye, kuba Allah unamandla phezukwani kwezinto zonke. Konke lokho kungaphansi kwezenzo ezinjani ezenziwa ngu-Allah kuphela, nakho ukulawula yonke into, ukusebenza kwazo zonke idalwa, ukuphuma kwelanga ngokushona kwalo, ukuvela kwenyanga entsha, ukufiphala kwayo, ubusuku nemini, nazo zonke lezi zinto zingaphansi kwezenzo umdali azenza yedwa. Ngamanye amazwi itawhid idalula into efana nalezo. Sidalula lokho ukuthi lokho Allah kwenzayo uye yedwa kwenzayo, futhi uye yedwa kwenza ngalendlela akwenza ngayo, kanti futhi uye yedwa kwenza ngalezinga akwenza ngalo. Akaqhathaniswa, akafaniswa, akalinganiswa nezinye izinto ezenzweni zakhe, ngoba ezakhe yena yedwa, umi yedwa vo qekelele kuzona zonke lezo zenzo. Kuzoba udabalani lokuthi umdali uneziphawulo aphawulwa ngazo konke lokungena ngaphansi kodaba letawhid, ngoba ngizama ukwandisa noma ukuthasisa kuleli phuzu ukuthi konke lokho umdali ayikho nathulwa ngawo naziwa ngakho okuyiphawulo zakhe, njengokuphila phakade engafi inhlobo kuyingxenye yakho, ukubona kwakhe, ukuzwa kwakhe, ukuzwa yonke into Allah uyeza, ukuzwa kwakhe akufani nokuzwa kwezidalwa zakhe. Sithi munye ekuzweni kwakhe, kanti futhi sithi munye ekuboneni kwakhe, ngoba ukubona kwakhe akufani neze nani nokubona kwezidalwa zakhe. Yonke leyo nto ingena ngaphansi kwalesi gama elithi tawhid. Bese kuzoba ke lesi sibonelo ke noma lencazelo umlobi ayivezayo yileke esemqoka ke elandela lezi, isemqoka kakhulu ngoba
indaba yayo iphezulu kwethu ukuthi thina simiphi naye ekuthenini uma ngabe thina sikhonza uma sazi ukuthi Allah uye yedwa umenzi walezenzo sizibalile ukudala ukuphilisa ukwenza sife ukondla ukunakekela yini konke lokho sithi ukwenza yedwa Allah futhi siyamazi ukuthi yena yedwa phila phakade ayikho enye into ephila phakade engafica ukufa nengaphelelwa isikhathi yonke into ingaphansi kokulawula kuka Allah ngakho Allah unalezi ziphawulo ezingezakhe yedwa lokho esithi ama qualities noma ama characteristics awakhe yedwa simise ebe munye futhi nakuzona sithi akekho njenganaye kuzona lezi zinto ngoba akafanisa akalinganisa akaqhathanisa yedwa bese ke manje uma sivuma lokho sazi lokho sekuphoqa ukuthi izenzo zethu nazo makuziwa ku Allah njengokumdumisa nokumkhonza fanele kube ukuthi esikwenza ku Allah asikwenzi kwabanye ukukhothama nje ukukhothama masesibonela ukwenza idua asikwazi ukwenza idua kwabanye kumele siyenze siyibhekise ku Allah kuphela ingakho mawubheka nangendlela uSheikh achaza ngayo ishirki uthi wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu ukuthi ukukhuleka noma ukwenza imikhuleko kwabanye esikhundleni sika Allah ubengabale eziningi izibonelo nezenzo zokudumisa umdali kodwa ukhethe lesi ngesizathu sokuthi uma ngabe bhala lo mbhalo ubhala ngoba evuselela ini iIslam kubantu abasebeqala bekhuleka kwabantu abangasekho abangabe ngamakholwa mhlawumbe ngaba umprofeti uqobo lakho ukuthola kube naye okuyinto engavumelekile kungaba mhlawumbe umunye wezikhonzi zika Allah ezaziyiqotho kakhulu nakho futhi okungavumelekile akukho noyedwa efanele ukukhuleka kuyena ebizwe ekhulekwe ekhonzwe celwe kuye kunquswe kuyena nani ku Allah kuphela vo engahlanganiswa ingakho kitawhid igcizelelo lokho ukuthi azi ukuthi ilungelo lokukhonza liku Allah kuphela wenze ngendlela ehambisana nalokho bese mangabe sibheka udaba lweshirki ngaphambi ukuthi kuphele isikhathi kuleli phuzu usethi ke manje wa huwa da'watu ghayrihi ma'ahu ukuthi ishirki ke izona zonke izinto ezikuthatha amalungelo nemfanelo zikaMdali uzibeke kwabanye kungaba ukwetha abanye ukuthi bayibenzi balezi zenzo esithi uMdali uzenza yedwa kungaba ukuthi uthathe iPaulo zikaMdali uzinameka kwabanye esikhundleni sikaMdali konke lokho kuyishirki nanokuthini nokuthi ilungelo lokukhonza likaMdali linikezwe abanye nakho lokho kuyini ishirki yonke leyo so ke ilake kufanele siqaphele khona kakhulu and ila futhi kufanele sigxile khona kakhulu mangabe sibheka lezi zinto ngoba itawhid iyona njongo yokuphila kwethu ngakho ishirki ifana nani ifana nento ephikisana nani nesizathu nenjongo nenqikithi yokuphila komuntu kusho ukuthi uma ngabe umuntu enza ishirki kwawuyena kusho ukuthi fanele sithi uzigwaze ngowakhe ngani ngoba uzibulele isibili ekuthenini impilo yakulomhlaba akazuzuza lutho oluzomhlenga noluzomsiza kwimpilo ezayo ziningi izinto ishirki ezenzayo kumuntu ezonayo enye yalezo zinto ubudlelwane bakhe noMdali ngani ngoba awukwazi ukulinganisa uMdali ongena lutho elingana naye nefana naye neqhudelana naye nebangisana naye akukho lutho ingakho Allah kwelinye nje ivesi eliku sura Baqara Allah uyalandisa ukuthi abantu abakhonze yena yedwa kusura Baqara isahluko sesibili mawubheka ivesi lika 21 kuya ku 22 uma ngingaphazami uzowabona lama vesi engikhuluma ngawo ngoba ngiwathathela phezulu lapho khona Allah ethi bantu khonzani inkosi yenu enidalile yadala nabangaphambili kwenu ukuze nibe ngabantu abanjani abanobulungiswa noma abanokulunga nobuqotho nokukholwa abese thene loyo kuyena onjani onenzela umhlaba wendlaleka wase enzela isibhakabhaka noma umkhathi waba yini njengophahla phezukweni wasenisela imvula zivela futhi kuphi esibhakabhakeni ivela emafini yona lemvula ihlumelisa ini izithelo nini enidla kuzona imvelo le enidla kuyona ihlunyeliswa iyona lemvula le eniswe ngubani eniswe Allah nje besilo sathi uye olawula imvula ukuthi ziba ngakanani kanjani konke lokho kumsa wakhe nohlelo lakhe usethi ke fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun usethi Allah ngakho ningamenzeli obani ontanga abalingani noma izimbangi
noma labo nimqhathanisa ningamqhathanisi nalutho, nibe nazi kahle ngamanye nazi kahle ukuthi nguye yedwa ongumenzi wazo zonke lezi zenzo zobuNkulunkulu obungekho kwabanye ngaphandle kwakhe. Ngoba isikhathi sethu sivuma ukuthi siyigoqela, ngithemba ukuthi lamaphuzu omabili sizowabamba sigcizelele kuwona kakhulu ngaphambi kokuthi siqhubeke nencwadi yethu ngokulandelayo. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.